Nkulunkulu Baba, Daddy kaJesu, uyazi ukuthi uwena indoda yabafelokazi, njengoba wawusithembisile ukuthi akukho esiyokucela kuwena singakutholi. Ngimi la phambi kwakho-ke Baba, phambi kwesitofu. Ngithi ngiyacela ukuthi uwuguqule lo khari wamazambane uwenze kube ukhari wenyama. Sikhathele baba, sichonyelwa womakhelwane ababahedeni njalo ngama-weekend bayahlaba babukisa ngathi sinukelwa inyama. Babone ngazi ukuthi ukholo lwethu alusisizi ngalutho ngoba iy'nyama sibuye sihambe siyozidla kubona. Sibe sibazi baba ukuthi ezinye zazo zingezokukhohlakala. Ngibeka la phambi kwakho-ke nali ibhodwe lami baba, ngithi lifake iy'payisi zasezulwini, ulifake iNorox engcwele, ulifake inyama baba, ulenze nje lihalise wonke umuntu ozodlula la endlini. Ngicela kuwe baba, konke ngikubeka phambi kwakho, ngiyazi ukuthi awuhlulwa yilutho wena. Akukho esikucela kuwe baba okungayukwenzeka. Amen. Ithemba lami, ithemba lami. Hawu, ngiyabonga baba. Ngiyabonga Nkosi. Wena uyithemba lami, bengazi ukuthi ngeke ungilahle. Ah. Wayidala inkukhu. Akukho okukuhlulayo. Sithemba umuntu wokuthemba ke thi. Hawu. Hayi, ngiyabonga Nkosi.